kuphi nakuphi i-IZTV uphumlane usigqamenza wakanyawase akahambe yedwa uhamba noNtobe waNtobe sila e-YMCA siphethe umdlalo ohlelwe uhlalo base-YMCA. Ngizocela uNtobe azi-introduce naye bese ngimdedele futhi akhulume bese ngithi IZTV to the world. Very good afternoon everyone. uNontobe Kodwa owaziwa ngoNtobe. Ngibingelele kuna IZTV. At this moment we are here at YMCA with usihlalo bethu. At this moment we have Mr. Luthuli here. Mr. Luthuli, may please ubingelele. Ngicela ukubingelela kumbukiso bhanyabhanya osezingeni eliphezulu. uLuthuli ke lo usihlalo wase-YMCA Association Sicathamie. Wena ezike yini esizayo ngalokho ubenga kwakho umdlalo Uhlangana nabantu ubone nebumbano kena bayezayo. Kuyifoni lokukhulu okudlula ngisho nento engena phakathini. Ngoba ubonile nje kuphathwa wami ukuthi kwezayo. Seniqoqa lapha izahlangane khona zonke. iyadingeka lento engazathi ungaba nencwajana. Incwadi kunoma yiphi into engingathi mina inama-processes. Incwadi ibalulekile ngoba inamafomula owaficayo khona bese uyabona nawe ukuthi lokhu engathi kufanele ngikuvula mhlampe kwenzeka ngenye indlela noma kwenzeka ngale ndlela okwenza ngayo kodwa sithi ukuthima lapha noma sithi uku-eda lapha uzama ukuba innovative kancane. Lento yenzayo kufanele kuzama ukuyenza ukuthi ayisondele ekumitheni istandard sendlela yokuphila kwanamhlanje. Bayihlanganisele lapho Nkosi yami. Ngokukhethekile kabuLuthuli sizodlulisa ukubonga kakhulu si-IZTV about i-trophy esidona namhlanje. Ngiyathokoza abafowethu makwenza mhlawumbe siphazamisa ngayibhili esingayenza ngiyabonga na. Okay. Uma ngabe uthi nicoshile unumber 7 kanti zingaphi inamba ezikhona? Amaqembu esinawo la YMCA awu-11 kusho ukuthi sizodlala imidlalo ewu-11 ka-association kulo nyaka. Okay. So ke njengoba sikunumber 7 nje kusasele eminye ungakhawunta uma usuka ku-7 uya ku-11 uthi mngaba umdlalo ese. Usesele imidlalo u4. Yes. Awu ngiyazazi ibala. Hayi phela hayi ngoba ulanda imali yakho uthisha wena. So ubani wavela nale idea yokucosha inamba? I-idea yokucosha inamba yavela nekomiti ngoba mangabe eqala unyaka siba ne-meeting yokuqala onyakeni. Okay. Kuleyo meeting sisuke sifuna ukuqinisekisa ukuthi ekade sinabo ngonyaka odlule ibapha ababuyile, kwekade singenabo ngonyaka odlule ibapha abasha abajoyinile, ukuze sizokwazi ukuthi sihlele imidlalo siyilinke nobungako bonyaka ukuze kuphela unyaka bedlale bonke abantu, kungapheli unyaka kusekhona amathimu asele azodlala ngonyaka ozayo kodwa bedlala umdlalo wakulo nyaka. Senzela ukuqinisekisa lokho. So onyakeni so uma ake ngithi nje siyaxosha unyaka uqala wena make waxosha unumber 1 kusho ukuthi uwena owokuqala ozodlala mawuthi nje ngoFebruary igame yokuqala iyadlala eyakho lowo game number 1 yilokho uxosha ngikhuluma ngakho. Okay, ngiya-understand. So umdlalo wo-chairman uhluke ngalo mdlalo obekwayiqembu? Umdlalo we-chairman uyafana nomdlalo obekwayiqembu kodwa bese uba nesiqi sokuthi phela u-chairman
uwubaba wawo association. Okay. So noma ubeka umdlalo wakhe kufanele awubeke ngendlela etshengisayo ukuthi umuntu omdala lo obekayo noma ungemdala phela ngeminyaka kodwa uwena umuntu oyikhanda into yakho kubheka ukuthi uma uyenza ibe na some sort of ukuba exemplary. Kube khona into mhlawumbe umuntu angasike iphethini kuyona. Ngoba isibonelo nje lo mdlalo kade udlalwa ngayo ngoba umdlalo wethu unama-layers awu-2 sesidlulile ku-part 1 ebese uhlele ngaleya ndlela ebese uhlele ngayo. So-ke sesiya kwi-main game-ke manje la kuzodlala khona wonke umuntu sesidlulile kuma-champion laba abebethole number 1 kulo nyaka ebese sibadlalisa bodwa. Okay. Check. Yeah. Bekade kukhona ijaji belikhona. Ngibona ukuthi azophinda ukujaji nami sekumunye. Njengoba sithi u-part 1 lo bekukhona ijaji la khona la jaja laqeda aholelwe amaqembu ngohlelo lolo besivumelene ngalo. Sekuphelile-ke manje sizoqala into entsha la khona kuzoqashwa amanye amajaji azoba mabili elesiteki esikhulu bese kuba elendlalo omncane uqodi. Sezoba amajaji liqedile asiyavuka la selambile. Oh, okay. Alright.